Kwanobamba. Sikwanoma. Bamba. Sikwanoma kunzi. Sikwanoma. Kwanobamba. Sikwanoma. Habe. Sikwanoma kunzi. Sikwanoma. Han kwesaba. Usabane. Amehle kunzi. Han kwesaba. Usoka kunzi. Amehle kunzi. Sikwanoma. Sikwanoma kunzi. Sikwanoma. Right, sesikhona ke Swati. Ya. Umuntu. Nambe kahle. Hayi sambe kahle gatsheni kahle kakhulu. Sibonga nje ukuthi noNkulunkulu nomdali namathonga kusilondile sasafika nenkosi yakithi lisivele isifisela ibusiso. Yeah. Siyabonga kakhulu nje gatsheni. Ikuphi nikubhekile ke manje? Kiwapi manje? Maniqeda ukubhinqa njengoba nibhinqa nje manje. Njengoba phela siqede la ubhinqa. Sizothiya isilo sakhona la. Inkosi uMswazi singenile lapha ngaphakathi manje sefaka uthene siphuthume siye la efanele uthene solandela uthene bathi asiyephi silandele lokho abakade beshini kodwa ke konke mhlawumbe ke mina ngimncinyana la ungakuzwa anazi iziphathimandla. Siyathokoza. Kelethi. Uhambo libe njani? Nisuka le kwaZulu senifikile la eSwatini. Uhambo lube impumelelo kakhulu. Ngithemba futhi ukuthi ithazoba impumelelo ngoba njengoba usibona nje sesiyahloba sibhincela kona ukuthi siya khona emgidini. Usuqalile noma kungemzuzu emingaka usuqalile. Njengoba sizwe nje sithola ukuthi inkosi isilo uMswati sesingaphakathi. Kodwa njengoba singaphakathi nje sizolandela iprotocol njengabantu abahloniphayo abawazi umthetho. Akhona ke ingcileba impilo lesizithe engaphakathi ezositshela ukuthi kumele senze njani ukuze singaphuxi ngoba isilo sisilindile ngaphakathi. Siyacabanga ukuthi futhi umcimbi uzohamba kahle ube impumelelo konke kube mnandi njengangonyaka odlule. Lewa ba impumelelo sibone imbali zigidza Imbali. Sibone timbali ingashiswa ilanga. Sibona. Right. Good. Khamba kahle. Kahle kakhulu. Hambe kahle usuka le kwaZulu. Kahle kakhulu. Ufikile manje eSwatini. Sifikile uyabona. Right. Kunakele manje. Nizokhipha unyawo la namhlanje. Hayi, ake sisho njalo. Nizokhipha unyawo, nizobhala istatement namhlanje. Hayi ake sisho njalo. Ehe. Sazwa ngenhlelo ukuthi ithini. Ayike kulungile mfowethu. Ikuphi wena okubheke kakhulu le namhlanje? Wanzi umbuzo wakho. Ngiyasaba. Ngiyadlula kwe. Ibhande le ngitshela ukuthi ngathi kuvela ingwini Base kodwa kukahle la. Kawurat makhandi ngibona kuvela ibhande lesikhwama ngitshela ukuthi yilo khunja esamsa Mngoni sesifikile eSwatini. Asikhona sesigalelekile. Uthini umlayezo kuyibutho la kwaZulu lonkana nje? Hayi sithi siyafika phela eMaswatini. Sowenza ubuhle bukaZulu uzoladume ngakho. Into enhle esizoyiveza esizweni samaSwati njalo njalo sasikhona ngonyaka odlule siphindile siyabuya kulonyaka sizokwenza lokho esidume ngakho esizweni samaSwati. Number 1 Lofani zami kuyilungisa. Ndona. Sesikhona eSwatini. Sifikile ngempela sigalelekile. Yini enizobabonisa yona namhlanje? Njengoba ubona nje singelwayo. Njengoba ubona sivunula silababhemi. Sizobakhombisa lokho besikhulume ngake ebhasini. Ubuhle bamaZulu sizobuveza laphoma la eSwatini. Kungekudala nje songena silababhemi. Simele uZulu, simele amabutho onke khona kaZulu. Sizokwenza okuhle konke la. Ibona kodwa sizokwenza la okuhle. Njengoba ubona nje silababhemi. Ndona. Sesambe safika eSwazini. Sesambe safika eSwazini. Uthini nje? Kuthini kuwena lokho ukubalana nje ngalolu suku oliyinga izivele nje kakhulu kanje ngomsombuluko? Hayi sizwakithi siqopha umlando la samaZulu sequngcele
safika la eSwatini sizobatshengisa nje ukuthi thina samaZulu senze njani masisuke sijabule. Akukho nje okuningi engingakusho njengamanje kodwa wena uthula ubuku uzozwa imbumbulu le basuke bedlala ngawo mabethi igama ngehleze. Ngiyabonga. Bo mama sanibona. Ninjani? Siyaphila baba. Sikhona. Yebo baba. Nisiphathele namhlanje. Siniphathele amaswidi baba. Amaswidi. Baba. Amadoda adla amaswidi la? Akhona nanke. Amaswidi la? Malini amaswidi la? 5 5 Hayi yani kuzona insizwe nazi sikhona. Yani kuzona insizwe. Qedile wenta mina qedile. Sesifikile ka impela la eSwatini egroundini impela. Ila manje njengoba siphinywa nje sesiyabona sibona umkhosi omhlanga waseSwatini ubuhle bendalo mabemvelo bakhona kulesizwe njengenjwayelo. Cha sithi manje mhlawumhlangene sithi asithokoze ukuthi nisenathi siyabona. Ngicela social matasatasa. Siyaphila ngempela manje ngaphakathi khona kithi. Kurukuruku. Ngamhlamba kanjani siyobona sibhakisha ngibheka ngisho yonke into manje ngasalutsho phansi. Awuso. Ha usangena kukhulu ukuthi phakathi eSwatini wesakandlamini ukhosi sesifikile singamaZulu sizowenza nje umbukiso wethu samaZulu sakhe nobudlelwane phakathi kwesizwe samaSwati kanye namaZulu sibonge kukhulu ukuthi Hey sindoda. Hey sindoda. Iyebeshe. Wethumela wethe wene. Iyebeshe. Yathelela umuntu ophesheya. Yathelela umuntu ophesheya. Sesilate ngokwesikhathi ngoba ingonyama isizangena ngaphakathi but sobona ukuthi singena kanjani ngeshwa kuseda ngimboni la uyena wazi igoqo yala ekhaya kodwa mhlambe masikhuphuka sizohlangana la ngendlela induna zikhona iningi kodwa ngoba sihambile ngizongena emzileni zonke induna into zosala ngaphandle mina nomdijeli makhaya bese wonke umuntu angena emzileni kule ozokhosi abazosivalela emuva ngiyaqolisa ukukhomba ngeluku wena okade Kelete wazofona makhulu bashanga
Ngisambuza nje. Uyaphi? Buya. Hey.
Pesado.
Asisondeleni iqhovela kanje. Okay.